Ube impumelelo umcimbi obuhlelo usiqiniseko kanye nabalandeli bezegcoma elisha laphana-ke ekwi-Secret Location njengoba bebonakala be-live bejabule futhi uzokhumbula ukuthi kuyoba ney'nsolo zokuthi umcimbi ungangeqhubeka njengokusiqiniseko bekuboshwa ifoni yakhe kanti kwathola ney'ndaba zokuthi uboshiwe wasayiniswa amaphepha athile. Wayeqinisekisile ukuthi impela uma engatholakanga ifoni Friday uyokwenza sure ukuthi imali lezo wayeyi-collecte kubantu uyohambe uyoyikhipha kodwa umcimbi wona kumnyama kubomvu uyaqhubeka. Ngaphandle kokusho isikhathi mntwana sekhaya ngikuvezela wona amazwibela omcimbi obuwenzeka kwi-Secret Location wenziwe uhlelo isiqiniseko kanye nabalandeli abegcokama abaningi. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho naye ividiyo ungakhohlwa ukusubscribe and show ukuthi uyalike. Singitshelile sathi wozandla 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 awu bafowethu impilo isemdletshe wozandla bafana impilo isemdletshe sosayina bafana impilo isemdletshe angazi noma nifuna ukuthatha lento engiyithathile kodwa ayibulali mubi kamnandi wamtshela amagama amnandi Okay, I'm not. That's what I'm saying. I'm going to
Kasomzala bangena ngapha umzala intombini yami. Kodwa ngisho ngizamdla kamthandi. Umzala ungena ngapha umzala intombini yami. Sazobhosha, ngabhosha. Umzala kodwa masaleko manumbaka ngena intombini yami. Usibino futhi akahamba. Sazosikomora, nisazoshaya indwabo. Lento le. Nansi. Yayibona lento. Basobhani. Kasongo yeye, Kasongo. Hey!
Ngiyafuna na ibhetani liphelele manje ngiyaquit. I quit. Ngiyaquit. Yani ngiyibithi le album iphume namhlanje ngithi. Nawumbuzo. Nawuzubuzo. Nawuzubuzo. Iphi hit bafowethu seku-1 manje iphi hit. What's the hit song? Akabize lamagolo awathumile. Yeah, akabize lawo magolo lawo. Iphi hit song bafowethu iphi ingoma eseqophelele phezulu.